Amen. Yebo. Ungukuphila emanxeba akho aliyeza ku uliqala belibathi ngokosha zulu wena uphila noma khona mhlawumbe ongakakwenzeli kahle uNkulunkulu wethu mlinde akanaso isikhathi akathathi ngesikhathi somuntu uthatha ngesakhe isikhathi so mengithi ungcwele ngisho kule situation okuyona mtshela ukuthi ungcwele right now ngoba yena yedwa akekho futhi ongafaniswa naye uJala wena wedwa